Ngiyaxolisa ukuthi ngilate. Lo kobunye ubusuku kwakwenze njani lapho? Ngiyaxolisa, kade ngibambezelekile. Ngiyazi ukuthi i-site sibuka ngathi sithatha sonke isikhathi sami. Ngiyaxolisa. Angifuni uzicabanga ukuthi kukhona kusemqoka okudlula wena. Ngiyakwazi lokho, ngiyazi ukuthi usebenza kanzima futhi uyazikhandla. Ukuthi nje mhlawumbe ngicela uzame ukukhuluma uma kukhona into enzakalayo. Uyabonakala ukuthi ngathi uthwele umzimba bomhlaba nje emahlombe akho. Hayi. Kumuncu kodwa kuyaphuzeka. Ngcono ngoba umsebenzi wakho uyaphumelela. Uletho kade babazi ukuthi ukwazile ukukhokhela abasebenzi. Bahalalisela. Hayi, ungabadeli nayo letho. Ngiyaziqhenya ngawe nje.